Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siqhubeka nencwadi yengunqulu uSheikh Abdulaziz ka-Abdullah Kabbaz rahimahullah ekhuluma ngalezo zinto eziphathelene ne-aqida eqondile nelungile, kanti usedalule okuningi okuthinta yona le aqida nezinto futhi eziyimixhantela eqhamuka kuzona enkulumweni ayithula mayelana nalolu daba. USheikh-ke udlulela phambili kulesi sigaba lapho khona esedingida kafushane noma ngamafuphi lokho okuyizinhlobo zabantu noma lokho okuphikisana nayo le aqida elungile, ngokubheka izinto eziphambana nayo nokudalula ezinye zezinhlobo zabantu. Ngalokho incwadi-ke ithi dhikrul munharifin an hadhihi al-aqida, ukudalula labo abaphambukile kule ndlela ye-aqida noma kukholo kwi-aqida eqondile, wasairina ala dhiddiha, ukuthi labo abaphikelelayo noma abahamba ngalokho okuphikisana noma nokuphambene nayo le aqida. Asnafuhum, inhlobo zabo-ke uthi wa amma al-munharifun an hadhihi al-aqida wasairina ala dhiddiha fahum asnafun kathira. Uthi kepha mayelana nalabo abaphambukile noma abadukile abayishile aqida eqondile nalabo abaqhubeka ngendlela ephikisana nayo le aqida eqondile, uthi bayizinhlobo eziningi. Faminhum ibadul asnam wal awthan wal malaika wal awliya wal jin wal ashjar wal ahjar wa ghayriha. Uthi phakathi kwalabo bantu abaphikisana ne-aqida noma abanganayo aqida eqondile kubalwa kubo labo abakhonza izithixo ney'thombe, nalabo abakhonza izingelosi, nalabo abakhonza labo bantu ababeka abantu abalungile, iy'khonzo zika-Allah eziqotho, nalabo abakhonza imimoya, amajini, kube khona abakhonza izihlahla, kube khona abakhonza amatshe, nezinye futhi izinto eziyizikhonza kubo ukuthi abazithatha njengonkulunkulu kuno-Allah. فهؤلاء لم يستجيبوا لدعوة الرسل بل خالفوهم وعاندونهم كما فعلت قريش وأصناف العرب مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Uthi-ke laba abazange bakuphendula noma abazange basamukela isimemo nesibizelo sezithunywa zika-Allah, kunalokho baphikisana nazo, baphinde futhi balwisana nazo. Kama fa'alat Quraysh, njengokwenza kwesizwe sama-Quraysh, wa asnafi al-Arab, nezinye futhi izizwe zama-Arab, ma'a nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokho abakwenza nakuye umembulelwa wethu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكانوا يسألون معبوداتهم قضاء الحاجات وشفاء المرضى والنصر على الأعداء. Kanti-ke laba bantu ababephikisana noma belwisana nesithunywa sika-Allah, abanye babo babekade becela kulezi zikhonzo zabo nonkulunkulu bamanga babo, iy'thixo zabo, ukufezekiswa kwey'dingo zabo, kanjalo nokwelashwa kwezifo zabo, nokulekelelwa ekunqobeni izitha zabo. Wayadhbahuna lahum wayanzuruna lahum. Uthi kanti futhi babenza imhlatshelo, benzela lezi zikhonzo noma labo nkulunkulu bamanga ababekade bebakhonza, benza imhlatshelo, kanti futhi benza nezibopho ezithile ney'thembiso ezithile, bezenzela lezi zithixo zabo noma labo nkulunkulu bamanga ababakhonzayo. Usethi-ke uSheikh, falamma ankara alayhim rasul sallallahu alaihi wasallam dhalika wa amarahum bi ikhlasi al-ibadati lillahi wahdah istaghrabu dhalika wa ankaruhu. Uthi-ke uthe lapho umembulelwa sallallahu alaihi wasallam ebagxeka ngalokhu noma ebayala ngalesi senzo ububi baso, ekhombisa ukugxeka lesi senzo sabo, nokuthi ebayalela ukuthi okunalokho ababemsulwa ekwenzeni izenzo zokukhonza, bezenzele u-Allah kuphela, hhayi ezinye izinto noma abanye. Kwabamangaza lokhu, bakuthatha njengento emangazayo neyisimanga neshaqisayo, kanti futhi kwayinto nje abangayamukeli nabayichithayo, kuwukuthi abangavumelani nayo.
Waqalu, bakuphendula ngokuthi ajala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Kanti-ke bathi besho ngaye umembulelo sallallahu alaihi wasallam, ngabe wenze uNkulunkulu baba nguNkulunkulu munye? Impela lento iyisimanga kabi. Okuwukuthi bathatha ngokuthi njengoba ethi abakhonze u-Allah yedwa, kuwukuthi usedidiyele bonke labo nkulunkulu bamanga ndawonye wabenza into eyodwa. Base bethi lento-ke iyisimanga, ukuthi lento uMuhammad sallallahu alaihi wasallam abatshela yona iyinto ebamangazayo kakhulu. Falam yazal sallallahu alaihi wasallam yad'uuhum ila Allah wa yandhuruhum min ash-shirk. Uthi-ke uSheikh rahimahullah, kanti-ke njalo wayeloke ephokophele njalo umembulela ka-Allah sallallahu alaihi wasallam ekubabizeleni ku-Allah nokubaxwayisa ngesenzo seshirk, ukubhanqa u-Allah nezinye izinto ekumkhonzeni. ويشرح لهم حقيقة ما يدعون إليه حتى هدى الله منهم من هدى. Kanti-ke waqhubeka njalo umembulelo sallallahu alaihi wasallam engapheli amandla, engaphezi ukuthi engayeki, ephebacacisela ngaso sonke isikhathi iqiniso nobunjalo balento ababizela kuyona, noma leyo nto abakhuleka kuyo. Waze u-Allah waholela abathile kubo eqinisweni, balibona iqiniso balilandela. Thumma dakhalu ba'da dhalika fi dinillahi afwaja, okuholela ekutheni-ke bengene ngobuningi babo enkolweni ka-Allah. Fadhahara dinullahi ala sairi al-adyani ba'da da'watin mutawasilatin wa jihadin tawil min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi radiyallahu anhum wattabi'ina lahum bi ihsan. Usethi-ke uSheikh kwase kunqoba noma kuphokophela phambili kuba ngasezingeni eliphezulu, kuwukuthi kwayiyona nkolo edlulele ngaphezu kwazo zonke ezinye, kusho ukuthi ukuqava nokuvelela kwayo inkolo ka-Allah kwase kuba yiyo evelele neqavile nengaphezulu kwazo zonke ezinye izinkolo. Emveni kokuqhubeka njalo kwedawa, ukubizela nokumemela abantu eqinisweni, ukukhonza u-Allah nokulandela isithunywa sakhe sallallahu alaihi wasallam. Kanti-ke kudawa eyayiloke iqhubeke njalo ingaphezi, nokukhulu ukuzikhandla okwakukade kuvela kuyo umembulelo sallallahu alaihi wasallam kanye namasahaba abalandeli bakhe. Ukuthula nezibusiso zika-Allah zibe kumembulelo wakhe, u-Allah athokoze ngabalandeli bakhe nalabo abalandela ey'nyathelweni zabo ngobuqotho nangokwethembeka. Usethi-ke uSheikh, thumma taghayyarat al-ahwal wa ghalaba al-jahl ala akthar al-khalq hatta 'ada al-aktharuna ila dini al-jahiliya. Uthi-ke uSheikh, emveni kwaleso sikhathi zaphinde zashintsha izinto, kanti futhi kwanda ukungazi ebantwini abaningi. Hatta 'ada al-aktharun ila dini al-jahiliya, kwaze kwaholela ekutheni abantu beze bebuyele emuva endleleni yejahiliya, okuyindlela yesikhathi sobumnyama, nobumnyama bokungakholwa lokhu basendulo. Bilghuluwi fil anbiya wal awliya wa du'aihim wal istighathatu bihim wa ghayri dhalika min anwa'i shirk. Uthi-ke kanti okunye kwalezo zinto okwabuyela kukho abantu abaningi ngenxa yokungabi nolwazi nokuncipha kolwazi. Uthi-ke bilghuluwi fil anbiya, ukwedlulela kwabantu nokweqa umngcele elungelweni lomembulelo baka-Allah kanye nalabo abayizikhonzi eziqotho zika-Allah, ama-awliya. Kanti futhi kwafinyelela nalapho khona sekukhulekwa kubo, okuwukuthi kukhulekwa komembulelwa manje kukhulekwa nakuma-awliya ngokuthi kwenziwe izicelo ezithize kubo. Wal istighathatu bihim, kanye nokucela kubo ukutakulwa ezimweni ezinzima, noma ngezikhathi zezigameko ezinzima zezivivinyo njalo njalo. Wa ghayri dhalika min anwa'i shirk, nezinye-ke zey'nhlobo zeshirk, ukubhanqa u-Allah nedalwa zakhe ekumkhonzeni nakulokho okufanele yena yedwa subhanahu wa ta'ala. Walam ya'rifu ma'na la ilaha illa Allah kama arafa ma'naha kuffarul arab, wallahu almusta'an. Okuthi kuze kwafinyelela lapho khona abantu sebengasazi ukuthi kanti kusho ukuthini ukuthi la ilaha illa Allah, ngendlela eyayikade yaziwa ngayo incazelo yawo lawa mazwi noma yaso lesi sisho, ngendlela ngisho nalabo ababengakholwa babengama-Arab
ngaphambili babekade beyazi leyo ncazelo. U-Allah-ke nguye ocelwayo ukuthi abe lusizo, ukuthi lokhu kungazi uholele ekutheni abantu ukuthi bengazi ukuthi la ilaha illallah usho ukuthini. Behlulwa labo bantu ababengakholwa ababengama-Arabhu esikhathi sobumnyama sejahiliya. Bona babazi ukuthi la magama athi la ilaha illallah ayisho ukuthini, kepha esikhathini samanje noma emveni kwalesi sikhathi sokwanda nokusabalala kwenkolo ka-Allah, isatshalaliswa ngumembulelwa sallam nabalandeli bakhe, wafinyelela kulesi sigaba futhi ubumnyama bokungazi nokulahlekelwa ngolwazi lwezimfundiso zenkolo namazwi athi la ilaha illallah ukuthi usho ukuthini, kwaze kufika kulesi sigaba ushekhe asidalulayo kulo musho noma kulamazwi akhe. Usethi walam yazal hadha shirk yafshu fi nnasi ila asrina hadha bisababi ghalabati aljahl wa ba'da alahdi wa bu'du alahdi bi'asri an-nubuwah. Uthi-ke uSheikh rahimahullah, kanti futhi njalo kusaloke kwenzeke njalo ukuthi le shirki iloke isabalala phakathi kwabantu, ukuthi ukubhanqa u-Allah nezinye izinto kumkhonzeni, kungaba ukukhonzeni u-Allah embhanqa umuntu nomembulelo bakhe, noma ekukhonzeni u-Allah embhanqa ney'khonzi zakhe u-Allah eziqotho nezithembekile, ama-awliya, njalo njalo. Uthi-ke uSheikh walam yazal hadha shirk yafshu fi nnas, ukuthi seloko kwenzekile kuqhubekile njalo ukuthi le shirki le iloke isabalala phakathi kwabantu kulesi sikhathi esikuso. Ngesizathu sokuthini? Ngesizathu sokwanda kokungazi, okuthi ukuncipha kokwazi ngenkolo nokufunda ngenkolo njalo njalo. Kanti nokuqhela kwesikhathi sikamembulelwa sallallahu alaihi wasallam, lapho khona izambulo zazehlela kuye nokwembulwa kweQur'an, ukuthi njengoba-ke izinsuku zihamba loke ziqhela lesa sikhathi ukwembulwa Allah ulwazi lokwembulwa awayelethile ngeQur'ani nangesunna liloke liqhele njalo. Kanti nakho lokhu kungumthelela uSheikh rahimahullah awubeka njengemithelela ebizele ekutheni abantu bebuyele kulokhu akungazi okungaka, okuphinde futhi kwazala ukwanda kweshirki, iphinde futhi kubuyelwa emuva endleleni yejahiliya. Usethi-ke uSheikh shubhatul mutaakhirin minhum hiya shubhatul awwalin wa dhikru ba'd min al-aqaid al-kufriya. La-ke uSheikh ubheka nalezi zinto eziyindida noma lezi eziyimpica badala eyenze noma abanye abavika ngayo eyizaba lezo ezisetshenziswa abesikhathi samanje abenza ishirki. Uthi-ke kanti iyafana nale yalabo ababekade basendulo noma bangaphambilini. Uthi wa shubhatu haulai almutaakhirina hiya shubhatu alawwalin. Uthi-ke iyafana izaba nezizathu noma lempica ethulwa yilaba besikhathi samanje abenza ishirki, iyafana naleyo yayikade iyizaba ezazikade zidalulwa yilabo abasemandulo. Wahiya qawluhum, uthi-ke kuyilamazwi abo mangabe bethi haulai shufa'una inda Allah, bachema ngokuthi bathi laba yibo abasishwelezelayo ku-Allah. Wama na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah, kanti futhi baphinde bathi asibakhonzi ngaphandle kokuthi nje sifuna ukuthi besisondeze ku-Allah, noma bayindlela yethu yokuzisondeza ku-Allah. Waqad abtala Allahu hadhihi shubha wa bayyana anna man abada ghayrahu kaina man kan faqad ashraka bih wa kafar. Uthi-ke uSheikh rahimahullah, kanti-ke u-Allah ukuchithile konke lokhu, wazichitha nalezi zaba nalempica abadala, kanti futhi wakucacisa u-Allah ukuthi lowo ozokhonza okunye kunaye akunandaba noma kukhathalekile ukuthi ngabe uwubani noma uyini. Faqad ashrak, ukuthi owenze nje lokho uyobe impela eyenzile ishirki, uyobe embhanqile u-Allah nezinye izinto ekumkhonzeni, kanti futhi uyobe esephenduke imbuka okholweni, okuwumuntu ongasakholwa ophike ukholo. Kama qala ta'ala, kunjengokusho kwakhe u-Allah ophakeme mangabe ethi waya'buduna min dunillahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allah. Uthi-ke u-Allah futhi bakhonza esikhundleni sika Allah lokho
okungabalimazi ngalutho kanti futhi okungabaletheli okungenamvuzo walutho kubo. Wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, kepha bathi impela laba okuwukuthi laba esibakhonzayo bangabashwelezeli bethu ku-Allah, yibo abasishwelezelayo ku-Allah noma abayokushwelezela ku-Allah. Faradda Allahu alayhim subhanah biqawli, kanti-ke u-Allah lamazwi abo uwaphendule ngokuthi athi qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Uthi-ke u-Allah kuphendula lokho kushiwo yibo, uthi yithi ngabe nifuna ukwazisa u-Allah ngalokho angakwazi na emazulwini nasemhlabeni yini? Subhanahu wa ta'ala, impela u-Allah ungcwele futhi uphakeme kakhulu kunakho konke lokho enimbhanqa nakho. Fabayyana subhanahu fi hadhihi al-aya anna ibadata ghayrihi min al-anbiya'i wal-awliya wa ghayrihim hiya ash-shirku al-akbar wa in sammaha fa'iluha bighayri dhalik. Uthi-ke uSheikh rahimahullah, u-Allah uphinde u-Allah ngalokhu ucacisile kuleli aya, kuleli vesi, ukuthi ukukhonza enye into kunayo esikhundleni sakhe, noma ngabe ngumembolelwa ka-Allah noma ngabe isikhonzi sika-Allah esiqotho nesithembekile nesisondele ku-Allah, aw ghayrihim, noma abanye kunalaba, lokho nakho ngokwenziwa kwakho kusayishirki, kanti kuwuhlobo lweshirki enkulu, okuwukuthi kuyishirki leyo emkhiphayo umuntu enkolweni ye-Islam, ukubhanqa u-Allah ngokwezinga lelo elimkhiphayo umuntu enkolweni aphenduke umuntu ongakholwa. Kanti-ke umuntu futhi owela kule shirki uphinde futhi abe umuntu ozophelela esihogweni ingunaphakade u-Allah asiphephise kulokho. Uthi uSheikh wa in sammaha fa'iluha bighayri dhalik, uthi noma ngabe umenzi walelo hlobo lweshirki ulibiza ngelinye igama noma usibiza lesi senzo sakhe ngelinye igama ngokuthi angakudaluli ukuthi kuyisenzo sokukhonza, kepha akunikeze elinye igama, kodwa Allah ucacisile-ke kuleli aya ukuthi kusayisenzo seshirki nakanjani. Waqala ta'ala, uphinde athi ophakeme, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Uthi-ke u-Allah, nalabo abathathe esikhundleni sika-Allah abavikeli nezikhonzo bethi ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, bathi asibakhonzi laba, ukuthi lezi zikhonzwa laba bavikeli ababathathile, bathi asibakhonzi laba ngaphandle kokuthi sifuna besondeze ku-Allah, ukuthi bafuna ukusebenzisa lezi zikhonzwa zabo zibe indlela yabo yokusondela ku-Allah. Faradda Allahu alayhim subhana, kanti-ke u-Allah lokhu abakushoyo, Allah uphakeme nokhazimulisiwe, ukuphendule ngokuthi inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Uthi impela u-Allah uyakuxazulula phakathi kwabo kulokho abaphikisana ngakho noma lokho abahlukene ngakho. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, impela u-Allah akamholi neze lowo onamanga kanti futhi ophikelelayo ekungakholweni noma ekuphikeni ukholo. Sethi-ke uSheikh, فأبان بذلك سبحانه أن عبادتهم لغيره بالدعاء والخوف والرجاء ونحو ذلك كفر به سبحانه. Uthi-ke uSheikh rahimahullah ngalokhu, uthi-ke u-Allah ucacisile u-Allah ngale mpendulo Allah okhazimulisiwe ukuthi ukukhonzwa kwabo noma ukukhonza kwabo lezi zinye izinto esikhundleni sika-Allah noma abanye esikhundleni sika-Allah kungaba ngemkhuleko, imithandazo, noma ukwesaba, noma ukuthembela, nezinye zezinhlobo zokukhonza uma zenzelwe laba abanye, kuwuphika ukholo kuye u-Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akdhabahum fi qawlihim inna alihatahum tuqarribuhum ilayhi zulfa, kanti-ke u-Allah ukuphikisile lokhu wakudalula ukuqamba kwabo amanga ngamazwi abo mangabe bethi lezi zikhonzwa zabo noma labo nkulunkulu babo ababakhonza esikhundleni sika-Allah bayindlela yokusondela kuye u-Allah subhanahu wa ta'ala, ukuthi-ke
yinto engesilo iqiniso lelo. Sizogoba lapha lesi sifundo, sicela u-Allah ukuthi asinikeze ukuqonda enkolweni yakhe, asihlenge ekuweleni ey'ntweni ezifana neshirk nezinto ezingaphikisana ne-aqida elungile, leyo Allah asiholele kuyo. Simcele u-Allah asibonise iqiniso njengeqiniso, asiphe ukulilandela, asibonise namanga njengamanga, asiphe nokwagwema nokuqhelelana nawo nabantu bawo. Wa sallallahu wasallam.